uJesu Kristu inkosi mkhulu, ngiyabingelela mkhulu egameni likaJesu, ngibingelela nakugogo ngelinamandla igama likaJesu Kristu ophilayo. Mkhulu ngiyabonga kakhulu ngomthandazo owangithumelela wona. Ngiyabonga kakhulu mkhulu, ngawulalela futhi ngawuphindelela ukuwulalela. Ngafunda namavesi owawakhotha mangabe uthandaza. Ngiyabonga kakhulu mkhulu, nginobufakazi bokuthi emva kwawo lo mkhuleko ngiwumamele ungithumelele wona, ubaba uMkunana yena emsebenzini uye wathola iposition entsha, okungukuthi upromothiwe emsebenzini. Kumanje ukuyi-training yale position ayitholile emva kwalo mkhuleko. uNkulunkulu uyamangalisa, ngiyamdumisa kakhulu mkhulu. Ngithi uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi mkhulu. Amen. uJesu Kristu inkosi. Baba Mtsibande noma Mtsibande nabahlobo bonke basekhaya leZwi nasentabeni, ngixolise kakhulu ngokudilitha. Ngiyafunda, ngiyaqala ukuletha ubufakazi bengihluleka nongifundisayo. Ngicela ukuletha ubufakazi. Ngangene ekhaya leZwi 2023. Ngimbonga umama owangifaka uMamzana. Mangiqala ukungena, ngingakangeni, ngalalela ubufakazi nje, ngalalela ubufakazi. Emva kwalokho ngezwa ukuthi hayi, sengidlile, ngisuthi ngangena ekhaya leZwi. Mangiqeda ukungena ekhaya leZwi after 3 days, ngabona umbono ngidlula ekhaya lomlungu emile nje nesebenzi sakhe. Bexoxisana nje, belwa ngomlomo. Kunenje enkulu eceleni kwabo emhlophe. Yaza kimi lenje emhlophe ngamawala. Ngabiza igama likaJesu, ngathi uJesu Kristu, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Yaza ngamawala, kwangazathi ngiyayithinta, yaza ngamawala. Hayi, ngalisho leli gama elithi uJesu Kristu inkosi. Ngaze ngashelwa yizwi, ngaqala manje ngathi Jesu, Jesu, Jesu. Ngasho kathathu ngathi Jesu, Jesu, Jesu. Yavele yasaphazeka, yaba yicucwane ezimhlophe engathi isivunguvungu. Zashona phezulu icucu, zasakazeka. So ngithi ngiyambonga uNkulunkulu, ngiyabonga Baba ngosifundisa kona. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Baba, ngiyabingelela ubaba wethu, ubaba umpostoli uNtsibande, umama wethu umpostoli umama Ntsibande. Ngimbingelela egameni elihle lomfelethi uJesu Kristu. Amen. Ngicale nje ngokuxolisa kakhulu baba. Izolo ngikhuleka ngomkhuleko lo owawungithumelele wona, kanti ngizociphiza ngabuyisela wona emumva. Bengakabuthuli ubufakazi, bengikhuleka egameni likaJesu. Baba, ngiyabonga kakhulukazi. Okokuqala ngizoqala ngibonge uMandaba Shabalala owangifaka ekhaya leZwi, bese ngibonge ungena ekhaya leZwi. Ngiyaqala nje kakhulu ukuthula ubufakazi. Kuningi ngile ngangena ekhaya leZwi, kuningi izinto eziye zashintsha empilweni yami. Okokuqala nje, mina ngiyamthanda impela uJesu, kodwa bengisabambelele ey'ntweni zokuphafa ebusweni kakhulu, ngiruja, ngikhanda nenwele. Kodwa-ke ngithe ngiba ngizwa iy'mfundiso zikababa, kwehla konke ngakuyeka konke. Ngiyazibona nje futhi ukuthi-ke kuningi engikuzuzile, kuningi nezinto ezingiphilisile ekhaya leZwi. Iy'ntshumayelo zikababa, iy'ntshumayelo eziyiqiniso. Ngize ngisho ngithi-ke isikhathi eside kangaka
besingambulelelanga iqiniso, kodwa manje kukhona izinto eziningi eseyishintshile empilweni yami. Ngiyabonga kakhulu, akukuningi engifisa ukukusho namhlanje. Ngibonga nje ukuthi-ke nami ngingene ekhaya lezwi, nami ngeke ngithule ubufakazi bokuthi-ke uJesu Kristu, nale gama elithi uJesu Kristu uyinkosi, ngilibonile lingisindisa ey'nteni ey'ningi. Igama elithi nje uJesu Kristu uyinkosi nentshumayelo nezwi leli laphana kwabaseRoma liyawuphilisa umoya wami. Benginomkhuhlane onzima kabi, kodwa-ke ngile ngikhuleka kule ntshumayelo, kodwa-ke ngizibone sengiphila. Inkosi yomusa inibusise. uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi. Baba, ngithi angibingelele ekhaya lezwi nasentabeni yendlu kaJehova kuyabonelela. Ngithi angimbonga uNkulunkulu ngezinto asenzela zona usuku nosuku. Ngibonga kakhulu umntwana wami lona owenza u-grade 10 obehlala egula njalo nje egula, kwesinye isikhathi aye alale engavuka angakwazi ngisho ukukhuluma, akhala ngekhanda. Kuthe uma kuyobhalwa njengoba bekubhalwa njengamanje i-third term yabo, waphasa, wavele waphasa kakhulu. Kungimangalisile ngoba uNkulunkulu wenza izinto ezingabonakaliyo eziyisimangaliso, noma singayibona ngamehlo enyama kodwa sijulile. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu Baba, ngenxa yokuthi ubethi mebuye ebhalile athi, mama ngiyazi into kade ngiyibhala akubhalekanga, ngenxa yokuthi waye esalele emuva kancane. Kodwa njalo nje ekuseni before baye esikoleni masihamba, ngithi abasho abaseRoma 10 from verse 9 njalo nje bakhuleke. Ngiyambonga uNkulunkulu, akukholakali kokunye ugcina ungakwazi ukukhuluma, ungazi ukuthi uzothini. Dumo kuNkulunkulu kweliphezulu, nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Ngithi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Amen. uYesu Kristu uyinkosi tata. Ndinobungqina tata, ndike ndanephupha last week. Ndiphupha ngathi ndiwele emlanjeni, sihamba sibanintsi. Xa sikhuphuka le ndawo ikhuphukayo, ibe ngathi ke ndenza ubungqina ngenkosi uYesu Kristu, ndifakaza njalo sikhuphuke. After sikhuphukile ndibone sengathi ndihleli phantsi ke ngoku, ngathi kumnyama kule ndawo ndihleli kuyo. Ndiva uba ndiyoyika, ngathi kukhona umntu endimjongileyo undibona yedwa, mna andimboni. Kodwa kubekho into ethi kum entliziyweni ngaphakathi, hlala usithi uYesu Kristu uyinkosi, asoze kwenze nto le nto. Hayi ke nyhani ke nditsho ngentliziyo yam, uYesu Kristu uyinkosi, uYesu Kristu uyinkosi. Ndithe ndisahleli njalo ndive ngathi ndinxiba ibhulukhwe, ndiyibone ke ngoku into yoba ngabana yeyi, nanku lo mntu efika, lo mntu ubekade ndijongile ndingamboni mna, nanku efika, nanku endibamba ezinyaweni. Uthe kundibamba kwakho ezinyaweni ufuna undiwisa phantsi, hayi sijijisane. Xa sijijisana ndimbone uba ufuna undiphosa ezindongeni, kukhona izandonga ngapha ecaleni kwam, ufuna undiwisa phaa ezandongeni. Hayi sijijisane. Ndithi ngentliziyo ndiyathetha ndithi uYesu Kristu uyinkosi, uYesu Kristu uyinkosi. Ndibone nanku ewe endirhintyela ngentambo. Xa ndithi uqwalasela, hayi ngumntu wesifazana lona, ndiyamazi ngoba phaa kum elalini yam. Nanku ndirhintyela ngentambo, ufuna undidontsela kuye ngentambo. Hayi andirhintyele ngale ntambo. Ndithi ndiyathi nam sendibona eyam intambo, ndithathe eyam intambo ndimrhintyele ngayo. Xa ndijonga le yam intambo ingathi ingugesi, iyareka, ibophakele macala. Ndimrhintyele ngale yam intambo ndimdonse. Xa ndimdonsa ngale yam intambo, ndimdonse, athi xa isekufitshane kum ndiyiyeke laa ntambo. Ukuyiyeka kwam yaspringa, yareka. Yabona nanku xa ndithi ngondijonga esemoyeni, xa ndijonga, hayi
ayisengumuntu ngoku lona yinyoka ende emnyama inde nantso iyahamba ingathi izoyowa phezu komlambo ke ngoku ndibe ndisithi ke mna ke ngentliziyo hamba mandla obumnyama. Ngathi ke ngoku akazophinda abuye ndabona nantso ke ngoku iyowa emlanjeni ezantsi. Ndithi uYesu Kristu uyinkosi tata, ndiyambulela uThixo kakhulu. uYesu Kristu uyinkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela ekhaya leZwi, ngiyabingelela entabeni kaJehova, kuyabonelela ebusuku baba. Ngiyakubingelela baba ngokukhethekile baba Nsibande, baba umpostoli wethu. Bingelela umama wethu ngokuthobeka kakhulu enkosini. Ngifisa ukudlulisa ukubonga nje baba kakhulu. Ngingenile la egroupini ngifaka u-anti wami uWinnie la ngabo August. Ngiyabonga nje baba, ngithi angidlulisa ukubonga mntwana kaNkulunkulu. Siyabonga baba, siyabonga kakhulu uNkulunkulu ngokusikhethela wena, ngokukhethekileyo kuyena uNkulunkulu uJesu Kristu. Siyabonga kakhulu, ngithi angidlulisa ukubonga nje ukuthi iy'nkonzo esizitholayo noma ezinye zibuye zisigeje ngesimo sedatha, kodwa nje ukuyilandela kwazo uma lithe labakhona. Ngiyabonga kakhulu baba, mina ngiyabonga, ngiyathobeka kakhulu ney'mfundiso baba zakho. Siyabonga kakhulu, mina ngiyabonga. Ngiyamkholwa uNkulunkulu impilo yami uzayizuza ngokufanelekileyo. Ngiyakhuleka baba, nani ngicela ungikhulekise, ngiyazi baba uyangikhulekela nomndeni wami sonke baba. Siyabonga, siyabonga baba, ngiyathobeka baba, siyabonga. Ngidlulisa ukubonga nje okuyikhona okukhulu kakhulu. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu ngokusipha iy'nceku ezifana nawe baba. Siyabonga kakhulu, ngiyathobeka nje kakhulu-ke baba. Nilale nenkosi ekhaya nonke. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu inkosi baba. Baba nje kafushane ngithanda ukudlulisa ubufakazi entweni eyenzeke izolo. Baba, izolo bengishawa ikhanda ebengingalazi ukuthi bekwisima kanjani. Belishanga umthambo futhi ngize nguzwa nomthambo ukuthi ushaya ngamandla. Usuku lonke nje ngisemsebenzini, kulokho nje ngiconfessa nje izwi, lokho ngithi ngemivimbo kaJesu ngiphilisiwe. Lokho ngisho ngikhuluma izwi lapho elithi wena Jehova uNkulunkulu wenyama yonke, akukho kuwahlulayo. So usuku lonke ngibhizi ngikhuluma lelo zwi, ngathi nje angeke ngize ngizame ngisho ukuba ngiginqe iphilisi, because into yesikhathi eside engingajwayele ngisho ukuyenza. Baba, kuthe ngiyophuma ngakhuleka futhi, but beliselokhu likhona lishaya ngamandla leli khanda, kodwa kuwukuthi uNkulunkulu engiqinisa, ngiqhubeka ngisebenza ngingalinaki, kodwa ngilizwa lona ukuthi liyankenketha, lishaya ngamandla kangangokuthi baba beli-irritate okwangempela. Kuthe baba ngaba nomcabango nje ngathi ngisazobheka umkhuleko baba yawuthumela, but kuthe ntambama sengifika ekhaya, so ngavele ngathi sengiqede konke sengikhuleka, ngase njengokujwayelekile sengivula inkonzo ubaba akayithumelayo njalo, kanti ngizohlangana ukuthi kuleyo nkonzo ubaba uzobe ukhulekela nabagulayo. Kwavele baba kwaba ngathi lo mkhuleko ubheke kimi ngqo kulento kuleli khanda ebelingiphethe, ngoba ubaba ubethi uma ekhuleka kube ngathi usho kimi ngqo, bengathi ubaba ubhekene nami, ukhuluma nami. Baba, kuthe emva kwalokho ngareceiver, uze ubaba wagcizelela wathi
ngokukholwa, kholwa ukuthi usuphilile. Ubaba lokhu egcizelela lokho, wathi kholwa ukuthi usuphilile, and then kwaba ukuthi ngiyareceive. Baba kuthe sengiyolala ikhanda leselithule livele lathula baba, kuze kube manje baba nginokuthula, livele lathula ikhanda, ngiphilisiwe. Ngithi baba ngithule nje lobo bufakazi benkonzo yayizolo, ubaba bekhuleka ngalo mkhuleko baba, ungiphilisile, uJesu Kristu inkosi.